UJESU KRISTU INKOSI. Sangisingelela ubaba nomama Nzibane. Ngibingelele bonke abazalwane ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Mina-ke ngingumama Thusi. Ngiphuma Escort. Ngafika mina ekhaya lethu endlini kaJehova, entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngafika ngigula, ngishawe i-stroke. uNkulunkulu wakhuluma kimi wathi-ke, ake ngifonele ubaba uMwelasi. Baba uMwelasi-ke ngiyamazi, ngimazela lebesiza abantu. Uma ngimfonela ngizizwa ukuthi ngomile ngaphakathi, ngidinga ukuphuza. Ngase ngiyambuza ngathi, hawu baba, ukuphi kade ngagcina ngafa uphuza wena manje? Wayesethi, hayi thula, uyangibiza ngombisi, athi thula wena misi, ngizokulayela la sengiphuza khona. Wayesethi osengithumelela iy'nkonzo, wangithumelela ubufakazi, wangithumelela nemthandazo, umkhuleko yakhona entabeni yendlu kaJehova. Ngaleso sikhathi-ke ngishaywe yi-stroke. Angikwazi ukusuka ekamerweni ngiyeze e-bathroom kuseduzane ngoba kukhona khona la. Angikwazi ukufika khona, ingane zengibambe zingigidimise, zingise-toilet, zingise-phavini, ziyongeza. Kodwa ngathi kuba nje ngiqale ukuthandaza imikhuleko, ngilalela ubufakazi, ngezwa uqina nomlezo, ngoba lo mlezo wawathi uhluthulekile. Kodwa-ke kwakungesiko ukushaywa i-stroke ngeke ngiyangibone kubantu, ngoba lapho ngithandaza le mithandazo enganginikeze ubaba uMwelasi, wazi ngathi mina ngifake baba ekhaya lethu. Wangifaka, wathi eqambe ngifaka nje, ngase sengazi zonke izinto zakhona. Sengazi ukuthi uJesu Kristu INkosi. Wangisiza. Ngathi ngiqambe ngiyele enkonzweni zomama ezase-Richards Bay. Ngangihamba omama uMashabalala ngabathola endleleni, ngangabazi. Kodwa nje ngokuthi enhlizweni yami ngangithi nje ngifuna ukuhamba ngifike le. Hayi, bangikhombisa uthando, bangibona kuze kube manje. Sayisithi noma sihamba naye umfundisi wethu umama uMashabalala uyashesha-ke yena, ngithi manje mina ngibuye ngingasheshile, ngihambe kancane, vele angibambe nesandla njengomntwana, agijime nami. Uyanginakekela ngendlela eyisimanga, ngazwela ngithola uthando ngangalwazi. Abazalwane bangithanda ngendlela emangalisayo kuze kube manje. Bayangidodobisa ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga kakhulu uJesu owangisindisa. Ngathi ukuba ngifikele ey'nkozweni zomama, unyawo lwami lolu lwasathanda ukuthi lube buhlungu uma ngihamba ngizwe ukuthi hayi bo kwabuhlungu. Kodwa ngathi ngibuya khona ngazizwa ukuthi ayi sengiluleme manje. Ngiyambonga kakhulu uJesu wayisiza impilo yami.
nezono zami ngakhona ukuvuma izono, ngathola ukululama ekuguleni okwakuphethe, ngoba isono siwukufa kumuntu. Uma uvuma izono zakho uhlukana nazo, uNkulunkulu uyakwazi ukufinyelela kuwe, akubambe, akuthinte, akusize lapho kade uxakeke khona. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Ikhona indawo